uthi uJesu awukwazi ukubona ukuthi uthe ukwazi ukwenzani bese ungamthandazi. Uma ungamthandazi is because his will has not been revealed unto you. Kuthiwa the force of knowing his will push you to prayer. Awuthandazi because you do not know his will. Still here nokunilanga siyayizwa uJesu uthi hlalani kimi bese ethi amazwi amahlale kimi bese ebona ukuthi kwahlala amazwi athi no angadlulike la ngichaza ukuthi lokho eniyokubona emazwini seniyocela noma yini lokho eniyokubona awuzuyithatha emoyeni lokho oyokubona emazwini so uyocela noma yini ukwenzeka. So when you are praying his will, it's because amazwi akhe ahlala kuwe. Awuyikageli intando yakhe akusis propheto awuyiphuphi uhlala amazwi akhe kuwe, then you know his will.